Welcome to another episode of Uphuzelani. My name is RSA. Inkinga ezenza umtakaza bulale yasho. Bayazi. Namhlanje we have a special guest. Njalo ngibizile lathi R. Ufuna ukutshela ukuthi ngiphuzelani. Asombuze nje yami ukuthi iphuzelani. Welcome to another episode of Uphuzelani. Njengokutshela ukuthi I have a special guest. Njalo ngivani nobani? Yazi mfethu uRemzini mfethu hayi. Udaba mfethu alukho kakhulu mfethu hayi nguRemzini nje kanjalo nje kuphela. Shosho nje yami. So wena uphuzelani? Mfethu yazi mina mfethu ukutshela ivarezo. Mina bengingaphuzi mfethu yabo. But ngiphuze because amacala mfana uphethe mfethu ref mfethu. Awuphethe ref dog. Uphethe imali. So lokho mfethu lasimanje mfethu. Uyiphethe yonke. So kule weekend bukhambani mfethu. Wena mo estimate ukuthi kule weekend Friday, Saturday, Sunday niphuze imali. Mfethu iphuzwe mfethu because ngikhumbula mangibuye emsebenzini nakhona ngilovile Friday yakhona because uyongifonela ngitshela ukuthi seku on. Maybe my Friday mfethu maybe dliwe bo 20,000. 20,000 ingani? Buya dlala. Unama. Baba. Friday, Saturday, Sunday. And if let's Sunday for emotion. Yabona manje estimate mhlambe iviki. Sure. Boma 100 la mfana. 100. Besipethi ingane dog. So ngiphuziswa mina ile out le. Uphuzele out. Ngiphuziswa la. Mfethu. Okay. Asibuyele emuva. Friday manithi niyaphuma. Untanga bekathini. Yo. Endoda kupolitiwe. Kabhukwa imoto. Endeda umthetho wala on dog. Just ukulalela umthetho kuphela because umuntu onemali uye umuntu osha umthetho. Vele umbambele. Baba, lapha bathonga khohlela nokhohlela ngizange ngikhohlela. Zozafika lapha ngizange ngikhohlela mina because bengazi ukuthi vele sokudabula. Utha kuyitholekile le nyoka bokuthi nje benibhubhudla lapha kule weekend. Mfethu mina ngazi mfethu ntanga mfethu ungifone sangifona the baba sekunjalo on ngalove ngadoje Spanini ngabalanda. Shothi njengoba kuyimandifa nda. Yeah. Uyile nje Spanini mfethu like. Mfethu ngilofena kulova. Ngicela sengishaya isilungu but ngicela sengumfona ngathi ngitshela ukuthi mfethu ngilovile ngenxa yakho. Ungithengele iletha kusasa iletha. Ngibhala namo letter. Yeah, uyibhayile. Sibhaye Joseph. Futhi niphethe yonke mos. Lo muntu mfethu ngathi uphethe mami mfethu uphethe imali ebhalo umuntu. Hayi njaya angeke. So ongibekisele la. Yeah. Imali icede isitoko. Icede besiphethe ingane. Mfethu wena phumule imali endlini mawuthi le out lena senze uphethe inyuka. Benganalutho mina mfethu. Next Even nokugibela bekushoda nge100 etekisini ngithathe umunye amacala nje la ekhonini angithola ngimtshela ukuthi baba ngizokufinance akhuleka ngihambe mina ngemali okugibela kuphela njengoba ungibona manje wabuye phethe imali awuvazi phela amacala waphela vele mina ngumdabule kancane kancane elomqapho phela kunokuthiwa nali clipper vayo baya ama-estropes yabona but ngibona ukuthi hayi estropes overs phela kuclipper mfethu kuphuma estropes e1 yabona ngibhale e1 i-change of verse yasala shothi nje akusadliwa ama-enekene manje sokudliwa estropes enekenyana iblekenyana enekenyana maka mfethu mothola ibhodlalele bathi ibonjour really bonjour beshaya wona ke into ezimfana ezi-on leli brown leli nano mfethu abona nolele no ngiyakuye mangisuka la ulela kanjani aliphethe lonke mfethu wena uyadlala mfethu hayi vele nje ngiyabuyela no yabona no ngiyabuyela yabona nje ungithiwa la estradini ngiyabuyela kuye no hayi vele nje yami okay this is another episode of Uphuzelani. Thanks for watching.